Alikho elishona ngenazi ezalo emkela ke nazi ezihamba phambili namuhla. Iliba likaShenge seliyindawo yamagugu. I-ANC ikhalango wezokubusa ngokubambisana kanti wasemkhambathini uvulela amaphoyisa omgwaqo. Izindaba ze-1 KZN TV zifundelo Siyabonga wakadumane nabezulu elidume esandlwane siyakhuleka. Undunankulu wesifundazwe uThami Ntuli usedlulisele emndenini wakaButhelezi isitifiketi esiqinisekisa indawo yamadlinza kwaButhelezi njengendawo yezigcina emagugu esifundazweni KwaZulu-Natal. Lokhu kulandela njengoba uhulumeni wesifundazwe uhloniphile ibalika lowo owabe engundunankulu kaZulu umntwana uMangosuthu uButhelezi njengendawo yezigcina emagugu esifundazweni. Oswethu uhulumeni ugcina umlando wethu ikakhulukazi amaqhawe ethu. Okusemqoka ukuthi izukulwane nezizukulwane ifunde ngawo. Umnikelo umntwana awenzile lapha siyawazi ukuthi mkhulu kangakanani ngoba ohambeni lolu lokuthola inkululeko wabamba iqhaza elisemqoka kanti wahola uhulumeni wakaZulu wanomnikelo kwezemfundo saba nezikole saba namanyuvesi saba namakolleji ubukhosi bakithi kwaZulu umntwana ubuqhakambisile wabuvikela nangokuqopha phansi umthetho lo wokuvikela umhlaba eNgonyama Trust Act. Manje ke kubalekile izukulwane nezizukulwane ikwazi ukufunda ngayo nezivakashi zethu ama-tourist ethu akwazi ukufunda ngaye. Le ndawo kubalekile usiyigcine kuyindawo yamagugu ezothuthukisa nayo kwindawo phela ngoba iyozuza mangabe izivakashi zilendawo zihambela kuyona zizofunda ngayo umntwana kwaphinda ngeke. Umgqugquzeli we-ANC KwaZulu-Natal uMike Mabuyakhulu uthi ke kuyabakhathaza okwenziwa ke ungqongqoshe omnyango wezokubusa ngokubambisana nongqongqoshe wezezimali abasebenzisa amandla abo ukuqumba phansi omasipala kanye neminyango engaphansi kokakhongolose. Ekhuluma esithangamini sabezindaba eThekwini uMike Mabuyakhulu ubuye wagcizelela ukuthi azothathelwa izinyathelo ezinqala amakhansela ayo angavotanga komasipala nokuholele ekutheni kuchithwe izimeya. Libhodla umlilo iqembu le-ANC KwaZulu-Natal njengoba lisola abanye bongqongqoshe ngokusebenzisa amandla abo ngendlela engeyiyo. Akufanele abantu abasebenza ndawonye kube khona abantu abenze njalo. Yingakho futhi sizwakalisa ukuthi nongqongqoshe ophethe ezohulumeni basekhaya akakuyeke manje ukuthi abeloko ekhomba i-ANC nomasipala abaphethwe i-ANC ngenjumbana nangomuno ebe ezungeza i-ANC kanti uhlezi lapha ngoba i-ANC phela ingxenye kalohulumeni. Umuzungeza umuzi wamanye amadoda kanti sikanye nawe wenza ukuthi sibuze ukuthi ufuna kwenzakaleni kulohulumeni wokubambisana wesifundazwe sakwaZulu-Natal. Yingakho kwesisithi hayi kuzohlanganiswa laba siphathe kanye nabo uhulumeni. Zilungiswe lezi zinto ngoba akufanele kube nabantu abenza kanje sibambisene ukwakha uhulumeni ngoba kubalekile kulethela abantu bakwaZulu-Natal idingo. Njengoba iqonga ingcindezi ngongqongqoshe wezemfundo ezempilo kanye nodaba oluphathelene nohlelo lokuthuthwa kwezingane zesikole olungaphansi komnyango wezokuthutha esifundazweni kulesithangami uMabuyakhulu uveze ukuthi ke akulona iqiniso ukuthi ke kabenzi lutho ngazo ke lezi inkinga. The ANC can't be sitting here at Seme House and then be running all departments. And therefore, we rely on our deployees so that they can actually feed us. But on the scholar transport, it is common cause that there are people who have taken the issue of scholar transport to court. Now, that matter is not now a matter that the MEC can do anything and probe it, because it's now a matter that is sub judice before court. And we have been briefed about the challenges that actually led to that scholar transport going to be taken to court. Now, we must wait for the processes because there is a separation of powers. There is executive, there is a legislature, and there is a judiciary. So it is important that the ANC, where allegations are made, and I've said this publicly, we call our own deployees to come to count the ANC because there's an internal ANC process. Phakathi kokunye okudingetiwe izinhlelo zokuvuselela izigungu namagantsha nokuzilungiselela ukhetho lwangonyaka ozayo kanti uMabuyakhulu
uveza ukuthi azothathelwa izinyathelo amakhansela angavotanga komasipala bawo ngesikhathi kuvotelwa okungabethembi ubuholi bezimeya. Uvumela ukuthi EFF ihlale emkhandlwini kaNongoma ngesithi yeANC kwi-ESCO. Number 2 yokuthi amakhansela ethu amanye awo awayanga emhlanganweni. Nakuba singathi sasingeke siyiluze ivote of no confidence sibeke kubona icala ngoba sasivele singeke siwine. Kodwa iANC ayikuzwa kahle ukuthi ingana amakhansela ayo angayanga emhlanganweni. Ngalezo izathu ukuthi lawo makhansela angayanga kuzodinga ukuthi ayovela ekomidini eqondiswe igwegwe azokwazi ukuphendula ukuthi yini imbangela ukuthi angayi emhlanganweni. Ezindabeni zeWanikezi TV kubika uNtomkhona Mvubo ngesethekwini. Ukuba phakathi kwamadolobha amakhulu kanjalo nomgwaqo onguthela wayeka uN3 umasipala uMkhambathini uthi-ke usuzoqinisa ezokuphepha njengoba usuvule ihhovisi lamaphoyisa omgwaqo. Imeya lomasipala uNhlakanipho Ntombela uthi idolobha labo libalulekile njengoba-ke liphinde libe sendleleni yomjaho omkhulukazi kuleli iComrade Marathon. uNtombela uthi leli ihhovisi lizolekelela kakhulu ekutheni kuqiniswe ezokuphepha emgaqweni. Kuphelile okushayela budedengu kubanikazi bezimoto eMkhambathini njengoba sekwethule ihhovisi lamaphoyisa omgwaqo ebelingekho ngaphambilini. Ihhovisi lokufundela imithetho yezokushayela belikhona kusukela kudala kanti elezincwadi zokushayela lona alikabi bikho. Imeya kulomasipala uNhlakanipho Ntombela uthi kancane isifiso sabo siyafezeka sokukhulisa idolobha. We want to turn this town to be a smart city and a very smart city. uNtombela uthi okwamanje banamaphoyisa amane kanti leli ihhovisi lizoqinisa ezokuphepha emgwaqeni. Bakhona ke labo bantu bazobe besebenza ukwenza i-law enforcement. Senza nje i-law enforcement kodwa okunye esikubeke phambili kakhulu i-safety yabantu baseMkhambathini ngoba siyazi ukuthi umgwaqo ila kwenzeka khona ingozi kakhulu and umgwaqo uhlala ungagadiwe noma ungekho nakekelayo nonika instruction ukuthi akhanje kanje emgwaqweni sizobona yonke inhlobo yobugebengu noma inhlobo yengozi ezingenzeka. Sibheke kakhulu ke kulento ye road safety kakhulu. Iyo ke esicabanga ukuthi ngalesikhathi sithola i-development and also imigwaqo yethu nabantu baseMkhambathini ba safe. Kodwa okunye ukusijabulisa kakhulu noma esino vision ngalo kuleli dolobha ukuthi likwazi ukuyimela lingadepend kakhulu kuma grant. So le department establish kwa le department ko okunye enhance ama revenues okwenza ukuthi kungena imali ukuze umkhandlu kwazi ukuthi uyimela. As encourage ukuthi abantu abaphula umthetho ukuze sibabone kodwa sithi abantu abayiphathe kahle emgwaqweni ngoba nayi priority yethu yokuqala and also labo kasebehlule abangafuni ukulalela sizobe sesithi kamaphoyisa awababopha abacharge ukuze umasipala ungenelwe nayo ukwazi ukuthi uyimele ngelinye ilanga njengomkhandlu. Kanti uthi banomsebenzi wokuthuthukisa idolobha bandise namathuba emisebenzi. I-challenge esinayo njengomasipala akona nje kuphela ukuthi siyalida kodwa ufuna sibheke ukuthi siwavula kanjani amathuba emisebenzi ngoba akuona wonke umuntu ozoqashwa kamasipala. Asikwazi ukuvula amathuba azoqasha azokwanelisa wonke abantu. Siyazi kunjengamanje eSouth Africa kune crisis yamathuba emisebenzi especially kubantu abasha nalabo abama graduate abangakwazi ukuthola umsebenzi. Kodwa sithi ke uma ngabe laba abama graduate bengawuthola umsebenzi nabo they must think outside the box. They must be ababe innovative ukuze bakwazi uqhamuka nezinto sibone ukuthi thina njengomkhandlu sibalekelela kanjani sibahlanganisa kanjani nalabo somabhizinisi asebekhona la eMkhambathini abakhulu. Ake ngenze nje isibonelo into enza sifocus kakhulu kwiplant yaka Henneken ukuthi mangabe siyithola le plant ivuma ukuthi izoyakha iplant yayo around iCamperdown kuzoba yiyona leyo plant kodwa kukhona nezinye inkampani ezofika njengeinkampani ezakha ama-crate zi-create more work opportunities. Ezindabeni ze1KZN TV ngu-Ayanda Dube seCamperdown. Ubuholi be-ANC esifundazweni KwaZulu Natal sebuveza ukuthi kufanele abuyiselwe esikhundleni sakhe sobumeya uLindi Ncaha kulandela ukuthi-ke etholakale emsulwa kumacala besolwa ngawo. Lokhu-ke kudalulwe ngokukhulumela lolu phiko uphindile Sishi kwingxoxo ekhethekile neziko lezindaba. Unyaka wakhishwa esikhundleni ngonyaka odlule. Ubuholo baphethwe unobhala uBheki Mtolo wabekwa amacala ayisithupha elinye lalo ukushaya indiva umyalelo wenhlangano owawuthi akaphuma esikhundleni sobumeya. Namuhla ANC imthole ngenacala
kuwona wonke abebekwe wona. Lo wake waba umeya noyilunga ke lesigungu sesikhashana se-ANC eGeneral Gizenga Mpanza ngokwe region ye-ANC uMiss uLindile Octavia Nyaka kuloko okwakukade amacala bekwe wona ngaphansi komthethosisekelo we-ANC ikomiti ke liqondisa igwegwe le-ANC liye lahlala lalalela zonke izinto ebezingamacala kade ebhekene nazo. Kuthe mase licubungule konke lafinyelela isinqumeni sokuthi limthole engenacala. Lokho kusho ukuthi leyo ndaba ebephethelene naye namacala abebhekene nawo ngaphakathi embuthweni wesizwe asefikene lapha khona aphela khona asephelile ke ngokuqondisa kwekomiti eliqondisa igwegwe ngaphakathi embuthweni wesizwe we-ANC KwaZulu-Natal. Owe-ANC Women's League kulesi sifundazwe ekhuluma nezwi kulezi ndaba kwingxoxo ekhethekile bibheka ukubaluleka kwenyanga yabesifazane oveza ukuthi unyaka kumele abuyele esikhundleni njengoba esetholakala emsulwa. Okuyinamhlanje the report iyasho ukuthi uLindi ukhansela uLindi umeya wakwaDukuza ahoxisiwe amacala ayibekwe wona. Ikutshelani leyo nto ikutshela ukuthi ke kusho ukuthi kanti kwakwenzakalani ngoLindi. uLindi kwakufanele abuye kwiposition yakhe ezisiya abantu besifazane singamelelekile kulabo umasipala. Kumanje umasipala ekwaDukuza sekuphela isikhathi singaphezulu kwamaviki amabili ongekho umeya nosekela wakhe emva kokusula kaMozi Ngidi noNjabulo Cele. Igama likanyaka noSiduduzo Gumede liyavela kubantu abazovala lezi ikhala. Kodwa bokhosibisi wezindaba ze1 KZN TV kuChannel 261 ngiseThekwini. Ake sihlabene nalo ikhefu sihlangabeze futhi nezinye masibuya. Ake sikubingelele siphinde sikwamukele ukuthi ke usanda kubukela izindaba zethu nazi ihloko zihamba phambili namhlanje. Iliba likaShenge seliyindawo yamagugu. I-ANC ikhalango kwezokubusa ngokubambisana kanti wasemkhambathini uvulela amaphoyisa omgwaqo. Kuqhakambiswe iqhaza elibanjwa ngabesifazane abasebenza ngezimo eziphuthumayo kanye nezibucayi ngesikhathi keqhubeka umgubho wenyanga yabantu besifazane lapho bekuhlanganiswe omasipala bezifunde ezahlukene. Lo mcimbi ububanjelwe Vryheid kaphansi kamasipala abaqulusi kanti umphathi lomasipala uSibonga Dlamini unxuse ukuba labasebenzi bebe negumbi lokwelulekwa njengoba ke behlezi behlangabezana nezinhlekelele. Imeneja kamasipala abaqulisi uSibonga Dlamini uthi sebebaningi abesifazane asebengene kulomkhakha. Umcimbi lo esinawo namhlanje umcimbi la sihlangene khona kuhlangene abantu besifazane bonke la ibaqulusini nakwamanye ama region laba basebenza ngaphansi kwezimo ezibucayi kwa disaster ama firefighters uRTI bazo celebrate usuku lwabo but uma be celebrate usuku lwabo siyathobeka kakhulu ukuthi sibuka ukuthi mawubabuka baningi abantu besifazane esebekulendima compared to previous la abantu besifazane bebe ngekho nje hlobo kulendima. Lokho nje kukodwa msakazi kwenza ukuthi nabantwana bethu laba basakhula babone ukuthi kuyangeneka kulo yamkhakha futhi kuyasebenzeka. Uqhubeka ngokuthi banxusa ukuba laba benzelwe igumbi lokwelulekwa njengoba besebenza ngezimo ezibucayi. So ke we call upon onke ama employers ukuthi njengoba abantu besifazane bekhona kule ndima ukuthi before bebengekho sicela ukuthi basilekelele ngokuthi njalo babanikeze icounseling. Akumnandi emsakazi ukubona umuntu uthola ukuthi bebeyozama ukucisha umlilo bafica umndeni wonke ushile wonke yibona ofuna bakhiphe lo yamuntu yibona ofuna balekelele bathe ekhaya aphinda bomama aphinde abe usisi aphinde abe normal aphinde akwazi ukunesa ubaba ezinkosikazi. So sizohlaba lelo khwelo elithi njengoba bekhona abantu besifazane endimeni ebukeka ibucayi njenga. Kanti okuwo lomkhakha uPhumzile Madela uthi bazokhulisana njengabesifazane abasebenza ngezimo eziphuthumayo. Inhloso yokuthi sibe khona kulomcimbi ukuthi sizothola amazwi akhayo since simeme abantu besifazane asebenamagalelo athe ukuthi thuthu emkhakheni yabantu besifazane. Simeme abantu abaseyikhundleni ezithe ukuba phezulu. Sifuna bazosi advise ukuthi benze ngani bona ukuze bakwazi
ukukhula since thina singenile sisemkhakheni odume ngokuthi kwenziwa ngabantu besilisa. So ke ngoba siyabantu besifazane abaresponda ezimeni oyayifice kukhona ingozi ezinyantisa igazi. Singakho ke sithe namhlanje ake sihlangane sizokhuthazana ukuthi no sesingenileke kodwa ikhona into esingayenza ukuthi sikwazi ukukhula siye phambili. Ubese veza ukuba nezinye izinhlaka abasebenzisana nazo abafisa ukuba bezibona zikhula. Kukhona ke abasuka kweminye imkhakha esiyisebenzisane nabo ikakhulukazi ama-ambulance, ngibale nama-traffic officer, ngibale namaphoyisa, i-Office of Immigration. Ibona abantu esinokusebenzisana nabo kakhulu. Esifisayo futhi ukuthi siyithathe le ndima yabantu besifazana abakwi-emergency service sibonakale sikhula nabo ey'ndaweni ey'hlukahlukene kula esisebenza. Kubi kuthobe kadladla ezindabeni ze-1 KZN TV ngise-Fryhead. Zikhipheni inkani zaguga namakhehla aphuma komasipala abahlukene ngaphansi kwesifunda ugu ogwini oluseningizimu nelikaMthaniya emidlalweni enhlobonhlobo ebizwa ngama-Golden Games. Uhlalo wabantu abadala ogwini uNomanyathi uthi inhloso yale midlalo ukuhlunga iqembu lesifunda ugu elizoqhudelana namaqembu akezinye izifunda ezingaphansi kwesifundazwe KwaZulu-Natal. Batha kukho masipala ozobashaya emakhanda abantu abadala basogwini njengoba belungiselela ukubhekana nezaguga namakhehla kwezinye izifunda kwimidlalo eyahlukene yama-Golden Games. Ukuhlangana kwethu namhlanje sihlangene ngokuthi sikwazi ukuzokwakha i-team yethu very solid ezokwazi ukushaya noma omuphi umasipala. Ngendlela esizimisele ngakhona abantu bethu siyababona ukuthi nabo bazimisela. Akekho umasipala ozohamba kalula kithina. Ama games esiwalungiselelayo sesilungiselela iprovince. Iprovince ezobe iseThekwini ukusufika khona ngomhla ka-17. Sinethemba elikhulu kulonyaka ngendlela esikwazi ukuthi sizilungisele ngayo noma kona isikhathi singakaze sithini sanele kodwa ke sizamile ngayo yonke indlela ukuthi sizilungiselayo irenkonyeni kulonyaka uzokwenza kangcono ngeke kufane neminye iminyaka. Ongusihlalo wabantu abadala ogwini uthi le midlalo ibalekile kwasebekhulile ngoba iyabagqugquzela ukuthi bazigcine bephilile. Into esiyibonile kuma-Golden Games sibona ukuthi abantu abadala basizakele kakhulu ngokwesimo sezempilo. Ngoba nobekade ehlele eceleni engafuni ukusondela. Uthe ngokubona umakhelwane impilo yakhe iba ngcono naye wasefisa ukuthi engathi angasondela. So sesinabantu abaningi kakhulu kunabantu esasiqale nabo lo mshikashika nokuthi okusijabulisayo ukuze sibone nathi ukuthi bayayithakaselela kangakanani lento abayenzayo. Ngisho nasemakhaya banezinsuku abajima ngazo. Kukhona izindawo ezinabantu abadala kodwa abanokukhala kokuthi bona bavele babone sekuhlangenwe eSports and Leisure. Kulabo bantu besicela ukuthi sibakhuthaze ukuthi bahlanganyele namakhansela abo, baqoke indawo abangahlangana kuyona, babe sebeyasibiza siwu-sport, babe sebehlanganisa bonke abantu abane-interest. Ngoba into esiyibalekelayo ukuthi kube ithina esizohamba siyobavundulula ezigodini zabo. Kungcono kube ibona abakhombisa ukuthi lento eyenziwayo bayayithanda ngokuthi bahlanganyele namakhosi, bahlanganyele kanye nama-councillors abo abese beyasibiza. Uma sesifika kubona asifiki nje, sifika nawo wonke ama-departments ukuze zonke iy'nkinga abanazo bakwazi ukusizakala ngalelo langa esisuke sifike ngalo. Kanti usomlomo womasipala wesifunda usenxuse usomabhizinisi ukuthi baxhase abantu abadala njengoba bezomela isifunda kule midlalo kwelikaBhanana ngenyanga uMandulo. Sibonga kakhulu kubaxhasi abasixhasile, sifisa nokugqugquzela nabanye ukuthi babaxhasa abantu abadala, babathengela ama-tracksuit, kuyabajabulisa, amakhokho, amateki, yonke into engakwazi ukubajabulisa. Singakujabulela kakhulu lokho somabhizinisi bakithi silawo ogwini. Ntando yenkosi Dlamini ezindabeni ze-1 KZN TV. Ngibika ngisegama lakhe. Ake siphinde futhi sihlabene nalo elinye ikhefu sihlangabeze nezinye masibuya. Ake sikubingelele siphinde sikwamukele ukuthi ke usanda kubukela izindaba zethu nazi izihloko ezihamba phambili namhlanje.
Iliba likaShenge seliyindawo yamagugu. I-ANC ikhala ngokwezokubusa ngokubambisana, kanti wasemkhambathini uvulela amaphoyisa omgwaqo. Kuleli qophela ke singene sijule engosini zomnotho. Irandi lakuleli liwu 17 rand 66 cent uma liqhathaniswa nedola laseMelika, liphinde libe u23 rand 77 cent uma liqhathaniswa nopondo waseBrithane, libe u20 rand 52 cent uma liqhathaniswa neeuro lase-Europe, kanti ke igolide lona lingu$3,378.78 cents i-ounce, kuthi uwelo ngahluziwe ube u$67.22 cents umphongolo. Ake singene sijule engosini yezemidlalo. Umqeqeshi we-Orbit College uPogiso Makhoye uzwakalise ukukhathazeka ngokudlala ne-Orlando Pirates ngaphandle komdlalo wakhe omqoka uManapule Seleng kanye nabanye abadlali. Kulo mdlalo wayizolo weligi yeBetway Premiership, i-Orbit inqotshwe yiPirates ngegoli elilodwa enkundleni emdlalweni ke obuse Orlando Stadium eSoweto eGoli. Leli qembu lase-North West lidlale lo mdlalo ngaphandle kwabadlali balo abane elibabolekwe yi-Orlando Pirates kuze kuphele lesizini nguSeleng, uSiyabulela Mabele, uThuso Moleleki, uYanga Madiba. Lokhu ke ngenxa yombandela wokubolekana ohambisana nesivumelwana okwenza ke labadlali bengadlali uma leli iqembu lidlala neOrlando Pirates. Ake sikubhekelena nasi isimo sezulu esingalindeleka. Zulumnyama ndlela zimhlophe ngiyaziguqisa ke nokho bese kuphathele zona namhlanje, hlangabeze noma kanjani futhi kusasa ngesikhathi esifanayo. Abethuli bethu bezindaba baxhaswe iThulis Bayview Bridal. Ungabashayela kulezi zinombolo ezivelile.